baba wovela kahle dasithusa. Bangifuna ukucela swai nemafutha. Bakufumene Swai nemafutha. In fact, swai nemafutha ngala. Yabo swai ngala mafutha ngala. Emna. Awutongibonela la mna. Awuphume mna utongibonela inkinga naye. Kwendekani la macha? Mna ungibukusa umuntu ecela swai nemafutha. Khona ngicela swai nemafutha empene kungaka. Kahle bhuti ngicela swayile mafutha ndibone tingaka. Azohambe mubiza la azohambe ngeke. Utokuqupha yini la khayithi kahle yini? Kwendekani ngawe vele? Basitokela mafutha kahle hamba bhuti. Emubi manje umfana manje. Baba noma ngangifika kulomnumzane lo. Hey mna, hayi lo mbukhuluma iqiniso lo. Hey, mina ngiyakuthanda ngifuna nje ukuyenga ngikhohliswe. Hayi, amna. Khuluma iqiniso vele lo mlula mhle nawe. Ba, lo ngaba muhle. Saka mina ngimuhle kunaye. Hayi mna, vele umbeka lo sawusiwa yithi wena. Manje bhuti asistay khuluma kahle yenzaba kahle. Stay lungisa kahle. Hatha. Nyangira noma Samile. William beginning, ngicela indlela yakhe. Yalle. Yalle. Wena jomelela kule yalle. Ngikubuta kahle ungiphendula kabi. Ngoneni ngiyabona. Wena phela wena. Ngiyale. Ngibuya le plaza isho njalo. Kumnanzi. Umswati umbona kanye kuze ekhaya kuboba ubudliwe inyama. Sebabulela inkomo noma babulela imbuzi ekhaya kini. Usho ngani sibabulela inkomo noma babulela imbuzi? Ngiyasola ukuthi babulela imbuzi. Ngoba nakho phela imbuzi phela iyahlala mathinya naku uyavungula nje. Bani? Kaza kukhama kwaba. Ingako. Ngivungela amagwava ami leshu. Fadwenze. Ini? Mafutha ekhaya shoes. Naka. Funa mafutha mina. Akhona. Ngitshela ukuthi akhona. Thambo wacela lo. Hayi kude. Aphela ivile liphezulu losiphenga mantongumani onke mala. Ntongumani. Ish. Indlala. Ish. Yona shoes. Hona mama kutaka kubulala ngemsaka wena namhla tokhala la mfana namtokhala la ngijinga endlini bathi waqithelene namafutha wena ngithonga amafutha kusele hamba kothi ngasala njani half kuthi uqitha onke yebo uqitha onke uqitha amafutha bathi sekusele half amafutha labathenga namuhla makufuna mina uqale nini maka kuphuma sikobho atotshela mina lokho nisekhaya kude amafutha mina hawu hey mina ngathi khumla ngageza sengikutshelile umlayetwa wamakwakho nzamba mathi uyongena la